Ngithanda ukuthi nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinte zama transfer, indaba ke nje ezenzeka lapha kumaqembu awe PSL. Ngizoqala ke la ngendaba ke ithinta umdlali walapha eArgentina okade kedlalela eMamelodi Sundowns uLucas Suarez. Kunendaba ke lambukele ivelayo ukuthi ke iMamelodi Sundowns isi-rejecte deal yakhe kuSuarez ukuthi ke beyenze ibe permanent deal. Yena ke uSuarez iqembu lakhe lalapha eArgentina iCA Tolares belimfake kuyi-loan ka6 months kuyona ke iMamelodi Sundowns. And yona ke Sundowns ibine option kuyi-loan yakhe kuSuarez ukuthi ke bengamsayina bengayenza ke ideal yakhe ibe permanent, kodwa ke Sundowns hayigculisekanga ngalo ke leli defender and babeke sebekhetha ukuthi ke beyi-reject ideal yakhe. Ngidlule ngiyelapha kwindaba ke ithinta iKaizer Chiefs, naye ke lapha ugoalkeeper weSekhukhune United yena ke uRonaldo Lina. Kunendaba ke mbukela ithinta ke zama transfer eyivezwe iDiski Times eyithinta ke Kaizer Chiefs, naye ke lapha ugoalkeeper weSekhukhune United yena ke uLina. Baveza ukuthi ke iKaizer Chiefs interested ekusayineni ke yena ugoalkeeper weSekhukhune United uRonaldo Lina. Bathe mabelandisa ke laba veza ukuthi ke okwamanje azikho ke ingxoxo eziformal ebeyisaqalile between yona ke Kaizer Chiefs naso ke lapha iSekhukhune United, kodwa ke into abayivezile ke futhi ebalulekile baveza ukuthi ke iKaizer Chiefs ibisikhulumile ke neagency yakhe yena ke uLina. So injalo ke mbukeli iyona ke le indaba ke ithinta iKaizer Chiefs naye ke lapha ugoalkeeper weSekhukhune United. Ngizophinda ke futhi mbukeli ngibuye ke neindaba ezithinta zama transfer yizo ke lezade ngiphathele zona. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.